Hhayi, ngoba usushilo nje ingqwala ayibingeleli-ke, ayibingeleli Mhm. ingqwele-ke. Kufanele kuhlale udabeni-ke manje. Vele straight to the point nje. Akusalokhu kushona le nambeni. Hhayi, iyona ingcwele ngempela. Hhayi, Bhuti sakonakele omdala ngifisa ukwazi ukuthi isukaphi le gama lengqwele, umngcwele nje insizwa le isukaphi before kufika naku-TikTok nako-social media kwaqalaphi? igama elithi ingqwele igama Mm. nje elikhona nje Ekhona. ngisho emakhaya akekho umuntu Emakhaya. okuthiwa akamelekile ukuyibiza ngengqwele. Eh. Ukuhlela emjondolo Yebo. kwabanye abantu kuyisici kakhulu. Namanje kuseyisici, yabona? Mm. I-security kuyisici kwabanye abantu lento leyo. Mm. Manje uma ukwazi ukuyiveza loo nto leyo sekunomngqwele ngoba usuke ukholelwa kule nto le mpilo oyiphilayo futhi unethemba lokuthi mhlampe akulona ihlazo ukuthi uhlala emjondolo. Kuwukuthi nje isigaba sempilo Isigaba, esiselapha bhuti kusho ukuthi omdala. uyohlezi usemjondolo, yabona? Mhm. Shiya-ke mina ukuthi-ke sengize ngakuthanda-ke phela amaconsi lawo sengize sakha ubuhlobo namagundane kanjani. Kodwa akusona isigaba ongadluleki kusona, Mhm. kuyadluleka kusona. Manje abanye abantu besukile emakhaya lapha bafuna ukwazeka nje ngathi empilweni bayaflowa nje bahamba ngezisu nje. U-president nje awuyiboni kuleso sikhundla lesi esikhulu Hhayi, sokuthi uphethe izwe. ngashuba kakhulu. Yini kodwa ungayenza? Ngisho Ngashuba kuningi kakhulu. ongakuletha ukuthuthuka. Bathi the truth shall set you free. So lalela Mntomnyama. Namhlanje ngiphethe i-legend, namhlanje ngiphethe i-hero, someone esike sibuke esilike esicomment esijabule ukuthi uphostile. Ngiphethe ingqwele. Bhuti omdala ngibonge kakhulu nje ukuba khona kwakho la ukuthi uhlale phansi nathi. Siyabonga bhuti omdala, sawubona. Hhayi, ngoba usushilo nje ingqwala ayibingeleli-ke, Mhm. ayibingeleli ingqwele-ke. Kufanele kuhlale udabeni-ke manje. Vele straight to the point nje. Akusalokhu kushona le nambeni. Hhayi, iyona ingcwele ngempela. Hhayi, Bhuti sakonakele. omdala ngifisa ukwazi ukuthi isukaphi le gama lengqwele, umngcwele nje insizwa le isukaphi before kufika naku-TikTok nako-social media kwaqalaphi? Igama elithi ingqwele igama nje elikhona nje Ekhona. ngisho emakhaya akekho umuntu Emakhaya. okuthiwa akamelekile ukuyibiza ngengqwele. Kodwa nje into ekhona nje ingqwele noma ubani angayibiza ngengqwele. Ngengqwele. Kodwa phela kufanele kube khona nawe okuthile umngqwele obenzayo phela. So uba waqamba wena like ngizama ukuthola isitori ukuthi wena yaqalaphi yonke lento yakho. Cha phela mina nje i-akhawunti yami ngiyiqala Sure. bengidocumentate. Okay. Lo mngqwele-ke lo mngqwele lokungibenza-ke la kule nto lokube comment abantu bayi ingqwele. Ingqwele lensi. Ngathi cha ngilithathe leli ngilebeke eceleni yabo. Mhm. Ngoba manje babona umngqwele engibenzayo la ngihlala emjondolo ngoba ngiqala kakhulu eGoli content yabo. Okay. So izinto bezenzeka bekuphoqa ukuthi bebone ukuthi ingqwele le, Ingqwele yabo. le. Ngoba ngikhuluma into zasemakhaya, ngikhuluma nasemjondolo, Sure. umngqwele-ke lo. Sure. Ubavezela nje impilo yakho, izinto ozenzayo, and ngithanda iqiniso lakho ukuthi uyaveza impilo so that umuntu angeke aloke efihla, angeke aloke eba ashamed ngempilo ayiphilayo. Umotivate nje abanye abantu abaphila the same life. Yeah, yabona ukuhlela emjondolo Yebo. kwabanye abantu kuyisici kakhulu. Namanje kuseyisici, yabona? I-security kuyisici kwabanye abantu lento leyo. Manje uma ukwazi ukuyiveza loo nto leyo sekunomngqwele ngoba usuke ukholelwa kule nto le mpilo oyiphilayo futhi unethemba lokuthi mhlampe akulona ihlazo ukuthi uhlala emjondolo. Kuwukuthi nje isigaba sempilo esiselapha kusho ukuthi uyohlezi usemjondolo, yabona? Shiya-ke mina ukuthi-ke sengize ngakuthanda-ke phela amaconsi lawo sengize sakha ubuhlobo namagundane kanjani. Kodwa akusona isigaba ongadluleki kusona, kuyadluleka kusona. Manje abanye abantu besukile emakhaya lapha bafuna ukwazeka nje ngathi empilweni bayaflowa nje bahamba ngezisu nje yonke into ihamba kahle, yabo. Abafuna ukubonakala ngathi nabo bafike egabeni zempilo zezimpi. Iyona-ke lento enza ukuthi umuntu osemncane osemakhaya mekubuka lapho ubhuti wakhe ey'tshela ukuthi nje wena kulula yonke into. Mase fika kule nto impilo inzima, mase fika eThekwini noma eGoli, mase thola umzimba usuyaqala usefuna ukwenza into errong. Wabona azange umvezele ukuthi ikhona impilo enzima eGoli, yabo. Uhlezi umvezele nje ugqoka ublend note uyadunusa uyaqulusa. Akukho lokuveza khona ukuthi nje cha nami ngeke ngawugqoka ublend note igqola isikeni sami esidabukile impilo nje ibe nzima, yabo. Yeah, cause kunokucwasana la ngaphandle sike sibone like especially kwi-generation ye-youth abantu ukafihle ukuthi usukaphi ikhaya lifihle ngoba manje ufuna ukubukeka emuhle ebantwini, but wena nale content lo kwazile ukuthi uyenze uyikhiphe ebantwini, ukwazile ukuvuselela ubafundisa into ephilisayo ukuthi no ungasabi ukuthi usukaphi ngoba ikusasa laziwe. Yeah, yabo nje ngiyiqala nami ngangazi ukuthi i-content uyi-content nami ngiyiqala nje. Okay. Ngoba ngangawazi TikTok kanjani, ngayiqala ku-Facebook nje, yabo. Ngingazi ukuthi ukwenza lento i-content.
nangithi nje ngiveza ngoba ngiqala nje ngayiqala ngiqashwa kwi-security kuyiqala ifidi yami yokuqala nje ngayiqala ngiqeda ukuqashwa yabo ngoba nganginalento uthi emakhaya ukuthatha khona lento uthi uncane nje usube i-security yabo ngathi akungiqale into engizoyigqugquzela mina ngayo yabo uthi ngithola isithuba lokukhulu yabo nje ukushaya ividiyo nje ukhuluma nawe ukuthi hey sengiqashiwe kanjalo nje yabo lento leyo leze nje ngikhulume nami lento esikhuluma emakhaya isatsho ukuthi i-security hey usuyoba i-security koze kovalwa ke ayisekho enye into yophinda ilungu yabo ayiqala kanjalo lo ngigqugquzela mina bagcina sho nabanye abantu ke beyithanda kanjalo kwaze kuphumule igama nje content kanjani kodwa nje mina ngiqala nje ngangivezela impilo yami inkinga semjondolo so awufake nje impilo yakho mase nawe manje ngafika kule ngishide eminyango manje mase nawe uye emngozini kuyimanje yathemba ukuthi wakambona umlungu ngafika ukukhombisa wahamba la mlungu nanti unyawo lakhe yabona good angiyakuzwa mina ngikuzwa kahle so asike sibuyele back emumva kwi-background ke singakashaya isikhathi sokuthi ubuda commentator ukuvuka indaba yobungqwele asiye kuwena nje bhuti umdala mhlawumbe usilandelise ukuthi wakhula kangephi udlala nobani ukuze kufike kule point uthi okay fine manje sengiyofundela ubusecurity because ayikho into wrong lapho sizama ukukhipha le mindset yomuntu omnyama ukuthi ayithetha ngi-security ayibukele phansi kanti usangashaya grade B ashaya grade A ayithuthu athuthu bhuti omdala ekudlaleni nobani ke ngeke singikhumbula imayo kuphela imayo kuphela ngazi kwabanye ngangidlala kubo baba nje kuphela yonke imidlalo edlalwa mengawubanga ubaba ngiyichitha ke lonto yeka ngiyichitha should azweneke la ayivalo indaba lento le kodwa nje mina ngikhulela emakhabeleni khona kuthiwa emakhabeleni emsingi ya indawo nje eyazi yakho ngamaqhawe wamuthi umthende angazimazi ngikho ilokhu iqembu lengoma uthi umthende manje bhuti umdala mina ngikhulele elokushini yabo manje ngiyazi impilo ngiyafisa yabo lempilo iphilile ngifisa kabukabi ngifisa ngeke ulunge emakhaya ngiluse ngiye ngisho nami ngibe proud ngalusa yabona nje hayi mina kuluse nangilusanga kangako manje inkomo emakhaya zine le ndawo ehlala khona yabo asekudinga ukuthi uyibuse njalo siyibuyisa leso sikhathi so akubanga lokulusa abakuchaza abantu yabo ukuthi kushobe uvuke eksena nje inkomo ihlala enkangalo yabo ilanda ngaleso khaya mhlawumbe iphela inyanga inkomo wayilandile mhlawumbe uyilanda uhamba uyibheka emokhona sigulayo uma uyilanda ivele sibayeni ulungisa lokho yabo so angilusa ngalendlela leyo bechaza ukuthi hey ngihamba njani uqale ngodipha ngesikole hayi cha ngabe ngiqamba manje kodwa nje ngisuka emakhaya emakhabeleni abantu abathi lokhu kwazeka emakhabeleni nje imthente umjabulise Sholo umcothi umjabulise. Ngiyamazi ngiyawazi uMaskandi ngiyawulalela ka. Uyalalela uMaskandi yamazi umjabulise. Hawu ngiyawuthanda uMaskandi. Umjabulise akazafunda neclassini ukuthi phela ke. Umazi live wena? Hawu ngeke ngithi live kuthiwa ni Mazi Busende. Okay. Mazi Busende ngeke ngithi live mhlawumbe zoba ngathi mhlawumbe ukumbona nje. Umbona. Okay ngiyakuzwa kodwa. Sake safunda nje naye esikoleni esisodwa. Angisakhumbuli kahle ukuthi iclass elilodwa kodwa nje sasafunda nesikoleni esisodwa eprimary. High school yangazi ke ngicathi kwase esenze ngaphethekini. Waphindwa zohlala eMasteli. eMasteli la futhi ngiphinde ngahlala khona. Yabo. Saphinde sabonana futhi eMasteli yabona. Okay. Yabo so nje abantu impumupho umculo semakhayeni. Kodwa nje emakhayeni kusuka nje mase kuba ingqwele. Mase kuba nje wasuka nje from high school wakhuphuka wafunda up like sasikhumbula igama lesikole. Akuyasikhumbula phela ngiyasikhumbula ngesikole. Ilokhu kwasenge primary. Nakhona ikhona le umngqwele nje. Cha phela ikona ke la ke phela kwasuka khona ke umngqwele lapho. Okay. Kanjani usichazela kancane nje. Ayichazi ingqondo yabona manje ungifaka kwenye ingxanye ke manje ayichazi ingqondo kodwa nje ila kwasuka khona lento yomngqwele yabo ize noma lapha ke mhlawumbe izinto ngangayikhulumi kakhulu izinto lapha ngangikhuluma kakhulu ngenqindi okay ngangamuhla kakhulu ekukhulumeni isikhathi eside yabona ngangisheshe nje ngicinaniseke nje ngithole sekuwena sengiphefumula eduze kodwa umngqwele ngicathi mhlawumbe into eyenza kakhulu ukukhuliswa nje umawe yabo mhlawumbe izinto ungayitholi kakhulu ezinye izinto ngoba phela kubona umngqwele bokuthi uyindlavini phela yabo khona ukuthi nje impilo indlela ebengakhona izinto okwazanga uyithola zonke ngaleso sikhathi yabo ugcina futhi ungasena ndaba nje nezinto yabo noma ngisubheke nje mina nginayo drop ukuthi ngafica kulenga izinto inqwaba yabo ngoba yini angijwayelanga ukuthola izinto eziningi aze ngamukele ukuthi hayi ke lokho anginakho uma akanakho ukwenza lokho uma sithole nje ukudla nani uniform siyaphila kuyaphela lapho manje umngqwele uqala kanjani ke lapho leyo mpilo enjalo idinga ingane ekwazi ukuthi kubona uma kusiphi isimo la
akekho ubaba akekho umuntu okwazi ukuseka uma ngayo yonke indlela. So uma into akayitholayo ukuthi siphile akudingi lokhu ngibona impilo yamakhelwane nami sengifuna ukufana ngenza amakhelwane lokhu kube etafuleni ikona kufanele siphile ngakho. Mokuthiwa kuyahanjwa esikoleni angihli msho ukuyihloba yabo. Mokuthiwa kuyaswenka ngongena ngawo ugrey loyo yazwa ufaka ivest nje emhlophe la ngena kugrey. Okay, ngiyakuzwa. Kwathi ngene nophaqa sengiswenkile ke mina lapho ngikhipha ubhola. And amazwi akhe ayaphilisa, yazi amazwi akhe ayaphilisa because omunye umuntu serious umuntu oyifan nawe uzosho ukuthi ayingeke ufuna uBrentwood yabo ufuna amakhaveli thothi abazali abanawo abanayo lonto abanayo. So mhlawumbe kumuntu obukayo manje okuliso simo okulowo mqondo uthi nje yena into uyifuna inkane kubo ngamani ningathenga irice mele silambe sidla ingolo. Athina amazwi ayizwe nje kuphuma kwingqwele athina amazwi lo ukwamukela nje isimo sakini. Uyitshele wena nje ukuthi kufanele sishintshe wena phela. Okay. Yini indaba ucabanga ukuthi labantu la kufanele beshintshe isimo sakini wena shintsha wena ke umuntu wena unenhloso zokuthi lesimo kufanele sishintshe. Yabo nje mengisuka ngemakhaya mengifuthi ugesi ungekho kufanele ngophila lapha ngeke manje ngahamba ugesi ungekho sengobanga umsindo ke manje lana indaba ugesi la emakhaya namanje sakhe maze emfuleni iba ekhansela ke bafala ugesi bafala itiyela. Yabo lethu ushintsho wena ngoba phela manje ngeke ulokhu ukhalaza ngezinto ezikhona. Yabo ukuthi wena impilo yakho uyibona sishintshile akusho ukuthi sekufanele ke manje wonke umuntu ebeke lesigaba sokusona. Wena uNkulunkulu bengakuwe washintsha kwakushintshayo kodwa akusho ukuthi kufanele manje usifake kulo mpilo ngenkani. Emakhaya nje mfethu isimo sakhona silento esiyiyona moya khona kufanele uqonde ukuthi hayike sengibuyela la ngaqala khona yabo. Futhi nawe futhi kufanele ubuyele nangendlela yakwenza. Ungafika emakhaya mhlawumbe usufuna ukuthi ukuthatha kangcono ngoba nani ngibiza ngengqwele sengifuna semakhaya bengibiza ngengqwele lapha ke manje phithizele manje ubhuti omdala awe yabo ayisebenzi kanjalo yabo. Kodwa nje bathi emakhaya ikona la kuqala zonke izinto izinto eziningi angiyitholanga mina futhi angisho icala lelo yabona. Ilezo zinto ezingayitholanga ngizona sengifisa ukuyinika uma yabo. Lento engayitholanga manje lento engayitholanga zayingabalekile ezinye kangako. Yize phela ingane meyikhula khona izinto ezisizayo nje ukusondela kwezinto ezokwazi ukuthi ingane ithi uqaqa ngakho ikhanda liqinile nje yabo. Ayisondelanga ukuthi uzovuka ekseni ngezinto ezimnandi lezopha ama light laba. Yeah ne. Ngeke ungithi uvuke ngophunda ngolo ngithi ingqondo yakho izojula kangaka esikoleni yabo nto. Angekuzwa ayike. Ingakho ngisho lokhu umuntu efeyile esikoleni kwangalwa nawe. Kwangalo. Ngoba kuyazi ukuthi vede nala usuli vede akulula ingqondo yakho foundation yalekho. Okay ngiyakuzwa mina. Akulula usambuluke ingqondo. Ingolo yangicathi khona kwenza engqondweni. Iyacinanisa nje ngihamba ngiqineke shumu simende ekhaya. Manje mawufika eThekwini ke bhuti omdala sike sijump straight to your first time ufika eThekwini noma eGoli awusekho emakhaya usukule impilo lephithizela noma ngizothi yaphithizela yini kodwa nje usukwenye impilo manje. Take me lapho ngibeke lapho nje wena ungibeke ukuthi kwakuhambani emqondweni wakho yini owayitshena bona because siyazi ukuthi kule ndawo ekhule khona thina abanye abantu badlisana ushevu hayi uthi phela uzokufakela like ushevu ngoba bathi nje imfundiso ayifani nasemakhaya. Hayi nasemakhaya khona ushevu emakhaya umcashila umningi kakhulu ushevu khona. Okay ngoba phela lento engisho ukuthi labantu abasemagona baseThekwini emakhaya bafaka ulwazi olwrong. Thina nje sasilibuka iThenga njengendawo impumelelo emadlela akuhlaza neGoli amadlela akuhlaza ukuthi nje mengafunda ngaqeda ngiyantwiza ngeGoli yabona. Mengiqedile nje ngeGoli manje lo mpilo leyo nanamanje khona esabalimaza. Mhlawumbe u-social media usufike mhlawumbe wathi baqaqa abayimqondo kodwa nje nanamanje sabalimaza ngoba mina angazi ngangitshela nje abantu baseGoli bayisebenzele inkampani kodwa hayi mase ngifika ngathi wonke umuntu isekhulile eGoli. Okay Ngihlezi ngiyibuza ukuthi hayibo yini mase ngokufa umuntu lapha njalo nje ekhane lebhokisi kubeka le nduku emnyama idonga ibhira ngazi idonga ibhira. Ethi mina yini zonke insizwa amabhinqa amefa lapha la hlezi kunenduku emnyama no over. Mase ngikha kwenzakalani la. Ngoba mina ngisho ifa elalikhona ilo baba nani ngisho ubheka amapostman ufica nje over ufica udonke impilo imbadada ayikho into oyificayo. Sengibona base ngisegoja hayi boko kuyinduna lezi. Yabona kokuyinduna lezi. Ngiyakuzwa. Ngiyakutshela uma uyeGoli eThekwini abantu basemakhaya abasecurity. Bonke mhlawumbe imfani lokho abantu besimame mhlawumbe abona masecurity kodwa nje security induna zonke. Manje leyo nto le basifihlela into emnandi sesithola sesilapha ukuthi kanje awukwanti security sesiyigqaja nje ngento kufanele bakade sayigqaja ngayo ukuthi hayi ubaba isecurity hamba ngikholosha esikoleni bangifihlela ithuba ukuthi ngihamba ngiqolisa ukuthi zalo isecurity. So sinkodwa sangoyitshala engane eningi le nto akonakela kodwa nje embuzweni wakho ngiqala ukufika eThekwini
kodwa iseGoli la ngafika ngagxila khona Okay. ngoba ngifikele okay, eThekwini cool. ngafika ngahlala eHammersdale Okay. angizoqhubeka ka7 noma ka8 ka7 Okay. kodwa high school ngafunda ngagcina ka grade 7 lapha lokho primary ngasuka ngofunda eNtujambile indawo eSecranscope lapho kodwa nje indawo esondelene ngafunda u6 ngasuka lapho ngajomba sengizela eThekwini ngangiqala ukuze eThekwini ke lapho Hey, qala nqa ukuze eThekwini ulwandle ngangilizwa ngendaba nje yashintsha. angilizwa ngendaba kulwandle Sakukhumbula usuku lokuqala uye elwandle ulibona nje. ulwandle ngiye sengimdala sengiyela mina nje nanamanje angabhukuda into esile ukuthi Ukuthi ukwazi. hayi ngangisana lenkolelo nje Shayidadama. ulwandle liyamuka nihamba nawe ithonto yabo ngisana lonto leyo yabo futhi nobuweleke mina ngikhuleka kuthiwa amawela ngazi ulwandle alizwani nje nithi wena mina ngizalwa ke ngedwa ngicabanga ukuthi umngcwele omngaka ngeke akulula ubuthole wedwa nje usende kufanele uhambe neyechwane ufike uhamba la eceleni yabona kufanele nje mina ngeke ukuthi ufike mina kuthiwe nje sekufanele uthathe uphose lokho lelibeni kufanele kuqale kulala omunye ngidlalelwe Okay. yabona umngcwele bonke lobo Umngcwele. ngizala nomuntu ngifana nomuntu Powerful. wena nje wafa wedwa Hey, phele hey, kanjalo powerful. futhi ayikho into eyokhulunywa emva la Yabona into emehlweni nawo wena umuntu ozalweni. kodwa ya khona umuntu engizena yiwe kodwa le ntombazana Niyazwana nje like emndenini ekhaya yini nomndeni uclose mhlawumbe ungasitshena ukuthi phela emakhaya siyazi khona nesithembu mhlawumbe ngoba ngisho nje ukuthi sakhuliswa omama ngalo ndlela uma ukhuliswa omama akuvamisile ukuthi nibe nobudlelo obungako nomndeni Okay. ngoba phela umuntu usoyiphumela ibhodo lakhe Ibhodo lakhe singabe sayithinta kakhulu. kodwa nje siyaphilisana nje lokuphilisana kodwa ngeke ngiqamba ngangijwayelanga ukuhlala uhlala etafuleni la siyadla kuthiwa ungidosele mayonnaise lapho angidosele lapho yabo pasta salt lapho yabona angijwayelanga lonto yabo umuntu nje musukuduma isisu yobheka ikhona ingolo la yikho sokuphekiwe hamba uyilalela emangala uyidlalela ibhola akukho ukuthi khona uzomkhalela uyafika lapha usabile ubhontshisi santanto emanzini ubona into yoshonila hamba ngoyidlala ibhola yabo kulelo sosimo angiyazi lento emndeni yabo ifembe ikuhlalo ndawonye yabona angiyazi lonto leyo monenkinga nje unenkinga yabo ngiyakuzwa mina. So do you think ukuthi ke mhlambe for izingane zakho masunazi izingane nomndeni mhlawumbe ungafisa ukubaphilisa enye impilo ethi ukuhluka kancane from lokho wena obukujwayele noma it is mhlambe into yokuthi okay vele lempilo ngiproud of yona and nezingane zami mhlambe ngiyafisa ukuthi zidlule la khona izoqina zibe ingqwele yabo. Yabona into engithanda ngawe ukuzama ukufaka isingisi kodwa ubuyikhuze ubothi uzokhuluma wedwa ngiyithanda leyo ubuyikhumbula ukuthi cha yabona isingisi sodala inkingi uzogcina ukhuluma inkulumo nami ngidavuzela ngapha ngihamba ngapha ngoba mina ngizokuphendula kodwa ngenzeka ukuthi mhlawumbe ungaphendula into uyibuze sengenzela ukuthi abantu bangaboni sokuthulakela ngizophendula mina ngiqhubeke ngiyela ngiyakhona kodwa ngiyakubona ubuyikhuze mase uzama ukukhuphuka ingakho ngibuza indaba yezingane ukuthi bekuvuka ucheese boy ngiphinde futhi impilo eselokishini ngosana ngithi inkulu ngehlo mase uthi ushaya isingisi ngibona ubuyele emgqeni kodwa ke enganeni ngathatha zithathe yombili ngoba nempi yasemakhaya mesiyodwa ayisasebenza kahle yabona gcina la usinqoma khanda ke manje yabona gcina ngasalungu kufanele ngathi ungayithatha yombili yabo ngoba naye ngaphi yenza ukuthi ikhanda liqhakaza kancane yabo nasemakhaya yadingeka kodwa ayimesiyodwa liya ngapha naye yakwenza uthathe inqomo engabacaba liya ngapha ngisho ukuthi inokungabacabangela abantu kakhulu inalento le impela edolobheni ukuthi ngingedwa yabo inalonto leyo ukuthi ngingedwa mengiphumelele omunye nomunye hayi yohlala ethungeni yabo kodwa lesemakhaya kunalento ukuthi zobafo sonke yabo nalonto leyo impilo yasemakhaya kuphumelela kwayo yabo ngapha yawo ingane zakho meyikhule edolobheni ezinye ezakini ikhule emakhaya akulula ukuthi zinobudlelwano obungako ngoba manje yasemakhaya ayi mina yabo but izingane zo2 like shosho khona umehluko because izingane zo2 mawukuthi kuhlangenwe umndeni umcimbi angiboni khona umehluko obonayo einganeni phela le yasedolobheni ngithi iyakwazi uyihlala ekamereni abo masibhede kuthiwa come to your room hambe kohlala yabona emakhaya umthi ekamereni yabona manje ulalisa etafuleni la ufaka induku yabona induku manje isenomthetho nje umthetho uthi ingane sha ungayithinti ingane yomthetho uthi nje hayi mina ezama awukho umthetho onjani lokhu kushaya i-favorite sport le emnandi ngeke ithathwe lelo gunya kubazali yabo ngoba ngicathi uhlanya ngathi uthi uhlanya nje lungiswa qondisa igwebo uhlanya nje lungiswa ngenduku manje kodwa lezi ngane ekhulele la ziba nalento ukuthi
mina menginenkinga nje kufanele hambe wayivalela kodwa ngidlalile igame akukho la ixoxa khona thina uyashaya uphumule hambe uyidlala kuhlekwe xoxe yabo kube mnandi idlule lonto le akukho la kufanele uhlale ekamereni wedwa yabo manje ngakho ngiyakulula mhlawumbe emakhaya ngisho akwenzeki mhlawumbe uthatha umuntu uyikhelela ngenxa stress emakhaya akulula kangako ukuthi sithokuthi umuntu nangu uyibulele lapha stress kanjani kanjani ufailile noma kanjani ukufeyila ngisayiphathi ke ukufeyila ubulela ukufeyila esikoleni ka ayenziwa leyo nto ungayenzi ukufeyila but ukufeyila ayikho nje ukukhuluma na umatric kwenzeka iphutha lelo ngawuphasa ayithe sekuphelile ngawuphasa futhi kucathiwe mina oqala ekhaya benomatric okay nokuqala ngqa wow yabo ngoba ngibatshela kubanga indaba exoxa ngayo ayixoxe ngabatshela ngiphasile kuthiwa hayi right kwadlula kuyiphelele nawu bonde kwaka uzisothi ngangiphaseleni ke la kodwa futhi nakhona kuphasela ngami kwaba u-H yabo ngangisazi ukuthi bachaza hayi kube yipali yabona kodwa hayi kwayo ndake ndayichaza uphasile ngisho ufailile kubonakala ngokuthi abantu ofunda nabo sebeqedile sekuthiwa hayi ungafundi ngane amakhelwane wena wakuleli class manje akubonakala kanjani kodwa ngishaya ama report akuyonto etheni ngisho uma ngifelile u-H nje ngawuphinda ngafela u-H grade 2 yeah ngimtshela nje ukuthi hayi ngifelile wathi hayi kulungile akuyona into yabo cha kulungile sobona unyaka ozayo phela yini inkinga lapha linde ezothi umntanami info yabo hayi uthi uzuyibulale akumele hayi ngeke kusaqhubeka saphile ufelile phela kwenziwe njani mhlawumbe uthola ithulo ukuthi uthola ongakutholanga ngithola ngiyakuzwa thona abanye abangani abasha mhlawumbe asazi lapho uhamba nabo mhlawumbe bokuphonse wena ngoba khona umuntu mhlawumbe igroup ade phila nayo yeah thothe khona ongafeyilanga wahamba nje nayo efike ngawuphasa kahle matric khona usane feyile ka8 kodwa ethola igroup etshe efika imphasisa kangcono lapha ku matric ngalo ndlela ukufeyila mhlawumbe kulethela abantu ozofuphushe nabo ngempela ke shuthi kahle kahle ubatshena ukuthi kumele bagade nabangani hayi ngazi ke lapho umuntu phela kumayikhethela kodwa nje ukufeyila mfethu khona okuthile mfethu okusokuza nakho ngenkolelo yakho yabo khona lawo nje mina ngiyegoli ngangiyale nto mfethu yasemakhaya ukuthi moya egoli la sekufanele kulunga khona izinto yabo amohanga nje emakhaya egoli ayikho into esiyokhuluma nawe esimo yabo azange uye egoli sizoba nentshebe nje phela azange uye egoli akuba naleyo nto leyo ngayo egoli kwangalunga lokho angekuhambele ke qobo kodwa ngalunga okunye ngaleyo ndlela mfethu ukubona kuthiwa yini ukonakala kwakubisi kuvuthwa kwamasi sho into enjalo ukufeyila mfethu nesiqiniseko khona into ozoyithola umuntu ofeyila ophasa u9 iphasa umatric angafeli indawo fika matric ayiphase nje amancane efele ka9 omunye kodwa efika uphasa kakhulu matric ubonje ukuthi uhambe naleli qembu labantu ade ephila nabo uzofika mhlawumbe iphase nje normal ngiyaxolisa ukuphulula imbuto omdala ngicela ukuyibuzela how does it feel uzizwa kanjani njengoba impilo ngibe sengigeja njengoba impilo sesingasho ukuthi sithe ukushintsha kancane for wena usunalento ekuthiwa ifame usudume manje dume ayisubiza indlela usudume ngazi phela cathi belikhona indlela odume libiza ngalo ngicela nje ungilungise nami ngizothini ifame kodwa uyaziwa usithini sithini isizulu mangithi nje usufamous udumanezo ya ngithi ngithatha udumanezo ibhuto omdala impilo ishintshile ngisho ngalokho usunabantu abakubonayo ngisho akusaye kahle emall unethezeke ngoba khona umuntu ozothi hayibo ingqwele ngicela isithombe hayi ke mina ngisebenza lonto leyo yabona angisebenza lonto leyo ngifuna futhi umuntu ngifuna umuntu azi futhi lapho uthi khona uyebuka le nto lishandisi le ngizwa ngani lokho igama ngezizulu wonke isizulu ngibona sikhona ngizokuklisha ngizobuyela kuwena mina ngizokushanga mhlawumbe lo mbuso obhanyabhanya sesuthathe kanjani umuntu ohlala nami mfethu ngiphendula indlela engiphendule ngayo akufanele mfethu elindele lento akayibona efonini njalo yabo nabethu angikholele ukuthi mfethu umuntu obobuka ingqwele mhlawumbe unenhliziyo ethambe kangako akufanele mengithi indoda hayi umuntu hayi ushuke ngithi ashuthe phela shole yashonile ngamuzothatha kabi yini lento uyithathe kahle mengisho ku video mase ngisho la sesila usuyithatha kabi uthi hayi ingqwele manje yabo ukuthi mina ngiyengithatha ukuthi indlela esengizizwa ngaleso sikhathi ongifice ngayo kufanele ngiyiphathe ngayo mina ngikwazi ukuyihlekisa mfethu ngiyakho into ehlekisayo mfethu ukuchanga labo ngenza ukuthi umuntu mehlanga nami nje mfethu leyo umngqela obuthola leso sikhathi yabo ephile kulokho ngalokho mfethu encetheza sifanele silokhu sincetheza ke mfethu ukuthi manje yawo uthi umlandeli wami hayi yabona ke abantu siyabalandela sibaseka kodwa baso mina yeke umuntu engibambelayo mina
phela mhlawumbe ungifice kuleso simo leso Yeah. Tsho ukuthi ngigijimisa isigila mkhuba sabaleka ngasithola bona sesilahlekile Eyi, ngihlangana nawe wena ke manje ujabula izikhombo ujabulile ubona ziphezulu ingcwele. sekufanele ngenze njani ngisineke khona manje ke la ngibhuquza yabo ungacwayi mengihlala nami ngingahleki yabo angiyena mfethu umuntu ohleka hlekayo njalo mfethu yabo yamukela lokho nje mfethu uyaphila ingqwele yebo uyaphila phelo lapho mfethu kushutha umuntu kuyashutha kodwa mfethu ungalindele ukuthi ngizokunika leyo nto leyo mfethu etheni yabo kodwa futhi ungifica futhi ngeneme futhi yabo mhlawumbe ngabona elinye iside yabo angikholela futhi ekuzeniseni ingakho nele content le ngisebenzisa ngento ekhona mangisemjondolo ngijemjondolo mangisemagundane ngisemagundaneni ngayiqala yona icontent wethu ngalento yokuthi ngizama ukuveza igoli right kodwa ngahamba ngayibona lento ithi iyangilimaza yabo angayiqala khona uphile ubuwena ngisho kanjalo uphila impilo uzizwe ngathi wenza yayikhona imali ake ngithi yayikhona imali khona sisebenza kuyona ikhona imali ikhona imali uma usaqala ukusebenza imali isuke ngabe nedinge ngawe yabo yabo ikhona imali ishisa inyama komayimaye yabo uthi ngiyabhala la ku social media abafuna ukuhlala nengqondo sami sodla inyama lapha ngaze iqala selokhu izibuya idingo ngayibona nje lento siqala ungilimaza ke manje ngasengayikhansela ke lo ndaba leyo ngibuyela nje kumina ke manje ukuthi ngisamjondolo ngiphila nje impilo elokhu le mpilo engiyiphilayo iyona yabo so into kanjalo mfowethu impilo elokhu angikwazi ukuzenzisa mfowethu ngimehla nami nje mfowethu azi ukuthi ingqwele izokubona umngqwele mfowethu lento ayibone kumina hayi ukuthi ngiyamphampela hayi ukuthi kanjani yabo mengithola umoya wonakele mfowethu akulula ukuthi ngizenzise yabo mhlawumbe ngihleke mfowethu mangithe nje yebo njani into engenza isiqiniseko ngiyavuma ngithi yebo njani yabo hayi kodwa ukuthi sekufanele ulinde ukuthi ngikhulume kakhulu iyanqaba iyanqethuza ngeke mfowethu lapho ungancama mfowethu uyishaye phansi ngeke uthi iyonqaba inqethuza uma ukuthi ngikileyo umdlanza loyo ngoba mengenza ivideo nami ngikuleyo umdlanza loyo wona ngeke uhleze usinekile mhlawumbe exactly ngisho umuntu nje ohleze sineke nawe uzuyitsheda khona because umuntu obona ingqwele uzothi hayi phela ukwazi kuyivideo uzoyitshela uyiloyo asekho phela kuvideo manje ngikule simo lesekusona ngijaba ngila interview le ngikuleyo umdlanza mfethu uthi ngi-interview yabo uthi akufanele izonqethuza ke manje kodwa mengihlala napho mfethu umuntu nawe futhi understand isikhathi siningi ngihlala umuntu omdala ngingolanda nje abadala mfethu umuntu omdala usabuka pho social media manje umuntu omdala mina ubaba ngeke ngikwazi ukuthi asane ngithi hayi yanqaba yanqethuza iqhuma umuntu ngempilo ukhehle edala ngeke ngikwazi lento le ngiyaphila baba manje uthi khona umuntu ethi hayi namahloni ingqondo umuntu efanele ube namahloni umuntu nje manje uphilayo manje ngeke ngitshethe nabo sineka nje umuntu umazi yabo mina nje ukuthi mengakwazi fanele ukwazi mengakwazi angikwazi nginalo nto mengakwazi angikwazi sengifuna ukuyichaza kwakho mhlawumbe emagazini uqondaneke siphila lento siphila kodwa mengakwazi angikwazi yabo ngiyalo muntu okwazi ukuyifaka njengonkomosi ukwazi lokhu ngena nje lapha kakhona engena nje hawa angikwazi into enjalo hayi angikwazi ngiyakuzwa manje bhuti omdala ngicela sihluke kancane utopic sike sikhulume ezinye izinto affecta or ethinta umphakathi bese sakhuluma nje ungathinta umphakathi kwamanje hayi manje bese mina ngithi besikhuluma nani kanti manje imalela let's ngifuna ukwazi mina ngizwe kwingqwele ukuthi lo hulumeni wethu lo osiphethe manje mawubuka wena kuwo konke osakubonile nale ndawo usayihambile ukhona ushintsho ozanalo ukhona ukusiza ukutholayo ngawo lo hulumeni lo mawucabanga wena hulumeni ushintsho liqhamuka kubani luza kumini kuwena umphakathi nje ebantwini itself abantu bayasizakala ngami hayi ngawo ngeke usizakale ngami hayi wena mhlawumbe umasipala abo ANC abo Ramaphosa do you think umuntu ohleli la uphuma khona manje mangasuye umbuza or nje la khona eThekwini masumbuzo okay uyalithola yini usizo kulo hulumeni lo la mhlawumbe do you think angajabula athi hayi uRamaphosa uyasiza or athi hayi ANC hayi siyaphila ngabo siyaphila hayi ngeke ngiqamba manga angalibona ngako hayi mina angalibona ngako mfowethu angalibona ngako kodwa ke phela mfowethu emakhaya mfowethu izinto ziza kancane mfowethu kodwa mina mfowethu angalibona ngoba emakhaya kuseno gravel kuyimanje yabona shasha unquthu ngempela moya khona yabo angalibona ngako mfowethu hayi ngeke ngiqamba ngikhulumeni angalibona mfowethu izinto ziza kancane kancane or induna because I'm sure aphuma amathenda mfowethu angazi ngeke ngiqamba manga mfowethu angazi amathenda lapha hayi mfowethu angazi kodwa nje mfowethu mina izinto ngisenza ngona ukuhlala eSouth Africa ugcina uwamukele ukuthi nje yawo mwazi ukuhlala emjondolo mohle emjondolo ulo muntu ogcina esamukela cha leli iconsi liyaconsa
Safuna ngitholile ibhakede ukuze siphile yabona. Eish. Sengigcine ngijwaza leyo mpilo leyo. Kwabanye vayide ayilungile ukuthi ugcine usuyijwaza into ebhedayo yabo. Ungakwazi ukuthi simushintshe mhlawumbe wenze mhlawumbe. Nasengizangajwayela ukuthi hayi ugesi emakhaya akukho. Sihamba gravel yabo yileyo nto leyo ingakho into ohulumeni ingasayi. Cha lento ohulumeni uyibona kahle mhlawumbe kule misebenzi le ethinta bona noma ethinta bona yabo. Kodwa uma uhlale emjondolo nje njengelunga lomphakathi. Hlale emjondolo ugesi awuhamba udonsa esitimeleni lapho kujantshi. Awuboni kangako yabo indaba mhlawumbe amanzi khona amavaterikani emjondolo awafiki nisola kanjani amanzi emjondolo siyazama emjondolo phela siphila ubungozi yabona siyantazinga siyabona senze njani yabona siyawadonsa lesiwadonsa khona mhlawumbe wadonsa emfuleni lapho ngepipe siphile la ufike kodwa umasipala uxhase hayi cha manje endaweni zimjondolo manje lokho uhulumeni uyasheshe efike manje asheshe efike manje ngeqama ukuthi cathi indawo eseduze edolobha izona uhulumeni akwazi ukufinyelela kuzona esemakhaya la kubanzima khona ngempela ukuthi uhulumeni efike kodwa hayi nabo cha 50 wami awasasabanga nobudlelwano obuhle nabo manje uhulumeni angayibonanga indima lapho 50 wami ngibonanga indima engako cha ngawuthola kabili kathathu kwavalwa kwase kuvaleka cathi into eyangiphazamisa khona ilingi ilunga lomndeni linganayi account lasicela ukuthi kuthunyelwe imali yalo kumina cathi uyelwa ngimoshela ngathi nalamanye ubudlelwano bethu nalomuntu asibanga nabo ubudlelwano obuhle phela wafaka imali wayikhipha futhi wayidlela yena kwase kulimala la umnotho wami ke manje ovimbeleka wena 50 manje ke kuthiwa lemngane izumbulu zemali lapha angisalithola ithuba lokuchaza cha kuyona imali yami le ibidluliswa lapha ngebasanaka aba usesengisigwili phela manje wasengihola imali yabo into kanjani kodwa nje ahulumeni bethu mina angazi ngeke ngithi uyabheda noma kanjani kodwa nje ngiyafisa kodwa kube nomusha kufanele uyayibona wena kodwa futhi cha ngiyafisa nje ukuthola ukubona nomusha nje sibone mhlawumbe kungenzakalani mhlawumbe wena awuyibona uhulumeni mina ube upresident nje awuyibona kuleso sikhundla lesikhulu sokuthi uphethe izwe ngashuba kakhulu yini kodwa ungayenza mshobo kuningi ongakuletha ukuthuthuka isikole nesikole mina singesaba nesecurity yabona ngashuba kakhulu ke lapho hayi ngeke mina isira nje musuna 5 years serious right musuqala ukhokha taxini isira sekufanele bese duza ke lapho usuqala usindwa ikhanda nje taxini manje isira sekufanele ibe khona ke lapho yawo mina ngayifaka security esikoleni ngifake ulicense code for ulicense lezi zinto ezenziwe college nje bethu asana ngifaka esikoleni zonke yabo nje lezi certificate nje ezincane futhi certificate angisho sesekuthi incane kodwa lezi zinto lezi musuphuma esikoleni usana uzenze zona qala certificate zamathili lezo certificate nje bethu asana zifaka esikoleni zonke so umuntu aphuma sazi ukuthi ungaze uzenze le eceleni asana nje usuqeda nje bethu mawuqeda mawuthi hayi imisebenzi yahlanganayo uyangena ka Shoprite yadayiswa ngena ku security ngena code 14 impolo liyashona yazi umuntu angayibuka ithatha kancane lento oyisho kanti serious kanjani because kumele uphume nento ephathekayo ungaphumi nje no matric matric ayishonisa matric ngoba nje uyaphuma la unasikole safanele ulungise ifoni kanti mawuphuma nje lezi certificate nje bethu zokwakha nani lezi certificate nje encane isikhathi lezi kuphila ngazi isikhathi esiningi ngoba izona inisibhamu futhi thothi usiphuma nesibhamu nayo yonke into nje so kwisikole nje lesinhlapha ithi nazo nganazo lezi zo university ke lezo kodwa nje lezi nje mfowethu khona uzovela athi hayi we angifuni nje mina ndaba code 14 ndaba ya security ngifuna ubudokotela mina kodwa uba nazo jazi ukuthi unazo ukuthi makuthiwa lapho udokotela mhlawumbe akufinyelela isikhathi ofuna ngaso ubukwazi ukwenza okunye hayi ukuthi uyima kuthiwa uqeda isikole uyakwenza code 14 fanele lento uphuma esikoleni usunayo nje phuma usune security no code 14 nesitifiketi sokwakha yabo zonke lezi certificate lezi bethu imisebenzi yezandla nje kakhulukazi usunayo yonke yabo phuma la yongena echilini moko yawo nje ukuthi into hayi angiboni ungaze uphuma uyofunda icollege echilile yabo ngibona nje ibaleka ngayo lo ungaze uyifundele eceleni into efana nje ka matric kunefundo enzima ngabe engibona nechili umuntu okwazi ukufunda izifundo za matric ichili into angayenza nje le fanele bezifundo zechili mhlawumbe ka9 ziyaqala mhlawumbe uyayenza ezonyangana license uyayenza code 14 isecurity zonke eziningi mhlawumbe ezinye engayibali uthi uphuma nje bethu usunayo direction bantu icela ukukhupha ngomageba kodwa nje usunayo umhlahlandlela ukuthi okay mothi akulungi la mhlawumbe seke isikole ngisithola kulo mhlawumbe lo nyaka ngeke uhlala unyaka wonke phela isikole
yabo ngoba amathuba Exactly. ekole angazi afanele ekhathe kanjani kodwa nje uthi usalenda isikole ulapha enduneni khona okwenzayo. noma ulapha ethilini uthi uphinda futhi ubuyele ekoleni khona mhlawumbe usuthole nemali ukuthi uhambe futhi uyikhokhela wena yabo Yeah, into yeah. kanjani Ngiyakuzwa and serious lento iyadingeka abantu baye ukufocus ekutheni ngino matric. You have to try uthini uthole okunye njengoba kade chaza ukuthi omdala ziningi indlela zokuphumelela ngafocus kokukodwa wena. Kona nombuzo abahlezi bengibuza wona because nami ngenza icontent nawo somahlaya i-social media inemali. social media inemali Inemali futhi omdala hey ama-1000 sitshene ngama-1000 angena ngama-dollar sichazele. abantu bethu engathini but abantu bethu khona umuntu uma wamvezela mfethu elinye iside yakhe ukunotha kubuke kabi manje mhlawumbe bekuthatha nje kamnandi liyihleka bese into emayishihlekisa ngempela Exactly. kodwa kubona athi khona ingxenyana yakho mhlawumbe ke shanda uba serious kubuke kabi ke manje yabo manje lele kodwa khona mfethu bayithola bona bayithola nami ngizwa kandlabenye bayithola bonye mina ngakho ngeke ubone mhlawumbe ngiposta ngisho izinto esemqoka kakhulu yabo ukuthi mhlawumbe umfazi nani yabo ngakho ngoba manje khona umuntu uma ngabona iside lakho engathi liyathuthuka bese esentazini afuna ukuqumba phansi afuna ukwizwa ngeke ngilibeke kanjani kodwa esekubuka ka mhlawumbe uthi lo muntu umthatha kancane nje kanti unento ethize kodwa nje bethu social media bethu kwabanye abantu ngempela into abaphila ngayo abanye abantu ukuthi manje ngiyasebenza ngisecurity yabo kha social media ngesithola isikhathi esithola ngaso kwenza lokho kwenzayo kodwa nje bethu social media abantu baphila ngawo bethu baphila ngawo bethu kukhona mhlambe obucabanga ukuthi ukuvule mhlambe okuyi-business noma okuyi-movement noma okuyi-initiative mhlambe into ezokwazi njengoba wena usuwazi ukuthi uyingqwele iyona indlela obonwa ngayo ku-social media ushaya amavidiyo mhlambe ufake nabanye ufundise mhlambe abashana endaweni because ngibalekela ukutheni wena bhuti omdala kule ndawo lezi mina ngikhwele lokushini iy'ngane azwathola amathuba amaningi iy'ngane zikhula hayi hamba ngithengela ugwayi kusho amarazo ingane ithi hayi hamba ngithengela ubhiya yabo amunye athi hayi buya yabo mhlawumbe ashuka bhema insango phansi kwey'ngane kuningi okunegative okwenzekalayo and iyabuka iyouth ingane ikhulu iyabuka ukuthi oh hayi malume uyabhema hayi shuthi into e-right hayi malume uthenga ngithengela ugwayi yabo so ngibuza ke wena njengomuntu engifisa ukuvula yes isikole mfethu isikole seDonkipiri ngiyazi ngibona ubudlelwane mfethu ngibona ukuthi yazini mase kuthiwa mhlawumbe kunesikole semthethweni ukuthi okay umuntu mezwe ngathi indoda yakhe mhlawumbe semanelisi ethathe ihambe umbhalisa lezo nyangana lezo ethi kuthola iDonkipiri esethe kuba sezingeni yabo into kanjalo mhlawumbe isikole engifisa ukuzivula ukuthi mhlawumbe khona nje ngifikiswa yini nomqondo lekhona umuntu asahlala negoli lapha ubefika egoli bentula benganamali ufane nomuntu wakhe nentombi yakhe le base bevumelana ukuthi lo wesifazana akathi udayisa kancane mbijana ngenyama le ngenyama yethanga ngesimayo wathi akathi udayisa kancane ukuthi bekwazi ukuphila leso sikhathi leso hayi wadayisa ke bedla bobabili lonto libaphilisa wazothola umsebenzi phela lo wesilisa manje usefuna kuphela lo hayi lo sike dayisile manje sekubunandi ke manje sekumnandi ke manje lapha manje futhi ngempela ithole ingozi malana lo wasekhuluma nami uthi ngiyezwa ukuthi umqhumisi ngifuna umenze iyeke lento akayenzayo ufuna ngimenze ayizonde lento yabo ukuthi sangathi lokho njalo iqhuma nje ngase ngivuma futhi ngoba ngiyathanda ukuthi nami ngifake isandla lapha ngavuma manje cha nginikele umuntu wakho insukwana lezi ngase ngimeqhumisa ngameqhumisa lendlela ukuthi ayinyanye nje ukuthi singaze iqhubeka wayinyanya ke lapho ke wayinyanya uDu lapho ngamqhumisa kokuqala waqala mayifika endlini asakhuluma ngalezi zinto ngoba mayifika khona umsebenzi ekumnandi umsebenzini lapha engithole enye insizwa lapha yabo mase efika saxoxa manje asishintshile seqala manje akasekho emamudini okukhuluma ngalezi zinto siyambuza manje ikhamba emsebenzini hayi ngifuna nje hayi ngifuna ethi hayi mfowethu ngathi sekuyalunga yabona ngathi yaqalile lokhu iyaphela lokhu kulangazela lezi zinto lezi ngithi hayi nginekwesibili ngase ngiphinda futhi akwesibili kwacaca ke manje ngathi wathi efika nje wayiphonza embedeni wanaba kwabonakala wazofunga kusasa yabona wasethi cha ngeke yazi umuntu wami ngicabanga ukuthi le ndlela lesiyeke manje ngcono nami ngizozama umsebenzi yabona ngase ngibona yazi lento ngayivula isiza abantu isiza abantu manje umuntu mayebona ukuthi umuntu wakhe khona into angasafuna ukuyiyeka ngifike ngimiyekisa mina cha uyisabi induku yokuqhweba ngoba yabona mayifike mjona ngenza isiqiniseko sokuthi umngozi bodwa
ngifanga ekhanda kuzo zonke indawo nje balance kothayela lapha ngimise ngibheke phezulu ngiqhamuke ngenhla ngiqhamuke ngenza sure ukuthi nje ngoba ngamtshela lokho kwaku 100 rand yabona ngathi ngizokunika nje 300 uthi nje ngizokunika 300 noma 500 ngimenza ukuthi nje naye engalokho ekhalaza nike nje ihora libe lodwa kodwa ihora ngeke senze lonke sengenze ukuthi ama minute ubusaqulekile mhlawumbe ukwazi ukuphuza amanzi wenze lokho ayimbothi isihluku sodwa waza afika uma stand wathi ngeke phela shintsha indlela zakho manje phuluphazamisa nomakhelwane la ngqonqoza ngaye kulapho lokho uma uthela umphakame emjondolo ngifaka ekhanda uzakhalima kubala uvela la kanti uyena ngifaka nje manje ngekhanda lapha ngidla yazo ngidla ngesilongo esimayo ngifaka phansi ombhede lapha ngibhekisa icathulo lapha ngidla ngemuva nje ubheka imbathatha zami lapha into ngipilati yawa lapha yakuzwa wayiyeka ke lonto le kodwa mfowethu ngempendulo eqondile nje mfowethu ngiyafisa ukuthi kuba ne-security yabo ngiyafisa ukuba ne-security futhi security nani ngibe nalesitifiketi sokuthi mhlawumbe ngikwazi futhi ukuthi emcimbini nami phonse zami nje kuthiwa okay emcimbini ingqolo iqashiwe ingqolo security nami ngizogada yabo qashe noma security mfethu nabangasebenzi nabasebenzayo yabo qashe nje ama security mfethu ekwazi ukuthi ngamele lo mcimbi loyo yabo ngiyafisa into kanjalo yabo isitifiketi sokuthi ngikwazi ukwenza into enjalo okunye mfethu ngasho YouTube mfethu ukuthi lezi zinto lezi abayibonayo manje iziqephu mhlawumbe ngiyibhale phansi zithi ukubazinde mfethu ukuthola nabantu abaningi mfethu abazokwazi ukuthi ngibabhalele impilo yasemijondolo nabanye abayaziyo yabo nje kube intende nje mfethu ku-YouTube ezokwazi ukuthi ngiphilise yabo into kanjalo. Ngiyakuzwa bhuti omdala into ephilisayo ufuna uqala into yakho ikhampani like ngiyabonga labo mazwi ayaphilisa azi bhuti omdala isifiso sami ukuthi sikubone na ku-TV yazi sibone kuZalo sikubone nje usibaya angazi lamashow uthi angiyibuka ku-TV but baningi abayibuka aseke isibaya wagcina TV ekade angibungwa kona but for wena you deserve your exposure kanti elokushini enze njani tisiva nikhokheli hayi ngeke kuningi umuntu abhizi ngako kuningi isikhathi TV asekho mawumuntu mawuyouth inyakaza enza something musukuhlala kodwa ngisho singekho phela mfethu uyabona mfethu into engasekho mfethu kuyakhuluma ngayo because nawe nginesho umuntu obhizi kuningi ukuplanayo hayi ngisho kuthiwa ngibhiza kanjani ukuthi ngeke mfethu isibaya sekho la kade yakuba khona isibaya hayi ngeke ndoda fanele phela mawuzenza ama interview ulenze uphenyo lezinto yabona manje ukuthi awusengifaka isibaya shothi manje kuningi into ongazazi manje hayi ziningi ugcine nokumaye hayibo ngoba sokuningi manje ngikwexwaya ngawe iTV angiyibuki nje angiyibuka ngibheke nje isimaya kwesona sikhona ithuba lazo hawu ngiyamcindezela hawu ngimpress umama ngenza sure kumele phela lapho kumele wekusele lapho ugcine nini lokho ulasini wami last week ngolesihlanu ngeke ngolesihlanu nje lokhuluma ngayiqinisa azwakala izizwe lakhe ngabazamandla hayi ungabaza manje iqinisa azwakala yabona yezwe lendlengezela ukuthi hayi ngeke ladlengezela izwi lakho alinalo iqiniso wena kodwa nomfazi hayi ngoba uJanuary yabona kodwa ke hayi ngoba uJanuary ngithi thina lokho kubisonto la ilokho uJanuary sike sihlonipha leyo ndlela yabo kodwa nje bathi iyaqhuma kodwa wena ingeke indlela omatasa ngayo ngathi siyangisolisa sekusolisa phela uma nazi isikhathi uZalo udlala ba 30 minutes hayibo shuthi wena empilweni yakho awuna 30 minutes uZalo ngagcina uma 30 minutes uZalo lo ke ukuba nomuntu esifazane sakhona uXabhasha ugcina kusakuthiwa khona umuntu uXabhasha hayi ngeke uZalo awukhulumisi ngomuntu onesimayo wona hlezi uhlale la kobluma broadcast la ubuza abantu imibuzo uzolamba ngiyakutshela inkinga izokwembatha ngempela into yolamba izokwembatha but ke seriously mase sikhuluma nje eqinisweni sikhona mhlawumbe isifisi ukhona iminyakazi makho umuntu obuka manje ofisa ukuthi akufake ku generations uzalo lezo zinto lezo ngiyesi lapha ngoba nenkinga apha generation inkinga uvele kube khona kwakho nje angazi ngifisa ukwazi hayi mina uthi angifisi ungena ezitolweni kangako ngifisa ukuba lokhu mhlawumbe kube ndewona umuzwe wensizwa kanjalo no Bongo Muffin ubongo muffin noma ngibizela kahle family bonds lapho family bond
Family Bongo, hayi Family Bongo, hayi Family Bonds. Ngolibiza lelo gama lizwala, Family Bongo nje. Okay. Kanti Osdum. yeah, but ngiyayifisa into kanjalo into ehlekisa umuntu ngiyikhonzile manje. Ngoba nginesiqiniseko ukuthi khona leyo nto lephazamisayo nje ukuthi waliwe khona lokho kancane lo mzuzwana imbali ukuthi ukukhohlwa kancane. So khumbula sithi konje umuntu anginantombi usuthi ubuyele efoni ngiyafona. Yabo kodwa nje futhi yile nto engiyifisayo ukuthi mhlambe ngakho ngithi ngifisa ukuqala uYouTube. Mhlambe ngiwuphushe kahle mhlambe ngothiwa nami yabo. Ile nto engiyifisayo hayi ukudlala izitori ngangena mengena kodwa nje mfethu ngiyathanda futhi ukuncolisa abantu yabo lento leyo. Into engiyifisayo mfethu. Ngoba nje angazi izitori nje kuba nzima futhi uma usuna followers amaningi yabo ababi na indlela ukuthi bengitazile ngiyakufaka sekufana nabo benendlela thizeni ngeke ukuthi usanithi uzodlula njengenkomosi lokho inkomosi unakho ukuvela ezitori kodwa kancane uma wajulanga kahle noma mhlambe ekufice enhla ubukuzade uphuza itiye uthi inkomisha usambona uthi nje kancane kodwa yena uveli manje mina ngeke kwazi into kanjalo yabo ngifisa nami ngibe into ethizeni mhlawumbe i-security hawo ngikakhulukazi nge-security yabo ngathi ngabalula noma nje into yenkomosi ngoba indlela ehamba ngayo kuthina bethi ngovela kuzalo lapha engibiziwe la nathi sinelelo themba mase ngilibukuza ngamboni yawo ezengisendele isihamba slow motion ivideo kacamnangi yawo yabona ke uvelile yawo uvelile kancane nakhona ngeke ibuke ngesigqokwana kudlule nakhona vele mhlawumbe uyahalalisa lapha yabona ile nto leyo ngoba mina ngangitshethi ngoba enqabe enqethuza nje lapha kosomatekisi lapha na kuzokhuluma nami igama elilodwa yabo inkani leyo kodwa manje mezovela edlula engathuka yabona nje ayingeke mfethu hayi ayishaya into yakho hlala 12 hours bethi uzothi nje halamuze yabo indoda so kodwa ngavela khona abangazi namanje somatekisi wakavela kuzana khona abangazi kuyimanje khona abangazi kodwa usevele kaningi bethu kodwa abonakali nami ngisendela ivideo slow motion mhlawumbe sengiphoza ethi lokhu uphoza uzongibona kancane manje lento leyo kodwa nje ngiyafisa ukuvela bathi nami TV ngesimo sokuthi phela ke mfethu iTV sikhule siyibuka yabo emakhaya izinto iTV radio into enkulu yabo so mathiwa nami ngiyavela nje kuthiwa ilo 1 minute mhlawumbe lo 1 second adayila nkomosi kodwa nje 1 minute lo nje ngikhulume lakho ngiyajabulela kakhulu nizwile ke mbukeli to whoever's watching ngiyacela DM ingqwele emailer mfakeni because he deserves to be there comedian who is very talented siyambuka we look up to uBhuti Omdala ngibonge nethuba lokuthi abe nathi akwazi ukusipha amazwi aphilisayo before nje sivala Bhuti Omdala ngiyacela ukuthi mhlawumbe ukhulume nababukeli lana bashaye ngamazwi thizeni asuka kuwena nje sesivala ya kodwa la Bhuti Omdala nalo ngathi ukuhoxa kancane yabo ngaphela okay yenye into bethe engifuna abantu bethathe iphile kubona bethi ukuthi unama followers akusho usumdala yabo ukuthi nemali akusho usumdala izinto leyo yabo mina nginayo imali sengiyashusha ukuthi unama followers nomkhaba nani akusho umdala mfethu somatekisi akudli kwinhloko la okay inhloko yakwenza ukuthi ube nomkhaba usheshe usimama izinto eziningi mhlawumbe usunentamba enkulu so ngathi umdala yabo kodwa kusho lokho ukuthi sekufanele ukuthi uBhuti Omdala mina bethi angithandi inhlonipho njalo okay yabo ngithi wabiza ngengqwele kanjani yabo angithandi inhlonipho eqhamusa ama followers ingakho mina umuntu maqala angibiza umuntu omdala sengathi mfethu uyancatheza noma mhlambe uyazenzisa yabo okay ngiyakuzwa yabo into kanjani nami umuntu bethe ngambiza uBhuti Omdala mhlawumbe okuthandayo ubiza uBhuti engixolele angikwazi ukubiza uBhuti Omdala ungekho mdala yazo into le fanele ube mdala hayi ngemali yakho sofanele uBhuti Omdala angisho ukuthi ngisongakuhloniphi kodwa nje bethi mawuliya nami nje ngoba nayo lokhu 2k nje ngithi bafo ngisho 10 million okay ngeke ngibiza uKing Zoso wena stage ngokuthi mhlambe hey Bhuti Omdala ke iqashana uKing Zoso uBhuti Omdala yabo ngeke ngikwazi but une stage but ngisho angehlisa ethi hayi phuma ke stage sami ngicamba ngahle ngesango yabo ngoba akayena uBhuti Omdala yabo kodwa ngezinto akazenzile ke mfethu into enhle mfethu ubudoda akabezile but ngokuthi une stage akusho sofa ngibiza uBhuti Omdala mfethu naso ngangixolela yabo ngisho ngihlala na King Zoso nje ba 4 noma kanjani yabo futhi umncane nginami King Zoso mina ngiyintshiba ngisethi ukukhula yabo kodwa mfethu into enjalo angithandi umuntu ukuthi ngenzeni singinama followers of 500,000 sokuthi uBhuti Omdala kanjani ayiba mdala nje mfethu kuyimanga ngithi
umuntu omdala. Uright wena bafo because abanye abeke ngikhuluma nabo ngiyobasha abantu umuntu phela ufuna kube khona lokho uthi hayi kufike yabo Yeah, yena. fanele kucace ke manje Cace studio ke manje phela kushobe manje, kumengce manje. So, Wena le interview yakho akuphuza ngisho amanzi. Hayi Shaya interview shaya yakho. futhi shaya. hayi ngaye. Hawu. Ndendende nje kuze gxaza amashe. Hayi. Hayi. Sibonge ithuba. Wo nje ubuza indaba yabantu ukuthi mhlawumbe ngaliphi ingxenye mhlawumbe ngokubabuyisa ithemba noma ngani. Noma intoni nje noma yini umuntu omdala abazothi nje bebeyibuka basho ukuthi hayi yashingqwele ngayibuka. Kodwa phela bathi izinto ezisho yimina usho ukuthi kufanele uzenze noma zenzeke mfowethu yabo. Nami ngisho ngendlela izinto engicabanga ngayo. Yabo mfowethu. Okay. But uma uthi kakhulukazi umuntu okholela bathi ekuncengweni ukuze kenze into bathi mina angikwazi ukukhuluma kuyena into yakhe umqondo. Okay. Ngothi nikholethi kufanele uncengwe kuguqe ngedolo ukuze mhlawumbe kube khona izinto ezitholayo mfowethu noma ukwazi ungilalela mfowethu ngincenge ethi mina ngisho ngafica mfowethu uyihilela lapha. Anginawo amagama mhlawumbe ngathi hawu mfowethu ngiyacela ungayenzi lonto leyo. Yebo nanokuthi nje mfowethu okay mfowethu mhlawumbe usuyanqasha uyasuza lapha. Mfowethu lento yenzayo ngenza ngikuthule noma ngenze njani phela futhi ngeke isinqumo usithathe kangaka unensuku ufuna ukuza kulesihlahla lesi kade ufika la uhlala phansi komthozi ubuke lesihlahla si right so kufanele kubuze before ukuthula phela ngikuthule noma ngenze njani ngiqhubela ngiyela ngiyakhona ngoba mhlawumbe ubhakela ukuthi okay nawe uyafuna ngimthule kodwa mfethu into ebalekile ukuthi kulento ufuna ukususwa kuyona ukuthi nawe uyafuna yabo mokuje solo ukuthi mhlawumbe usuze wagibela lesihlahla siyalenga kufanele ngikubone lokho ngoba mekuthula lapha kanti awufuni ngizothi ngithi ekuthulile ke sengiyikhaweka kuthiwa ngisiza umuntu efune ngithi ngiyeza futhi sephinde wayibulala futhi kwesihlahla so mina angikwazi ukushumeza umuntu ongafuni ukushumeza nami nje angithanda ukushumayezwa yabo mengazi ukuthi umfundisi ngizozwa kuwena bese ngifuna ukushumayeza hayi xa nami ngihambela lapha hayi ngegama angifuni lonto leyo mina angifuni umuntu ongishumayeza engafuni ukushumayezwa nami ngangikholela kulokho umuntu ngimyale engafuni ukuyala mawuthi awufuni lokhu ukwehla esihlahleni lapho nomchilo wakho khuda ke lapho mfethu ufe mfethu kwakho lokho kodwa uma ukholelwa ukuthi inkinga onazo sedlula bonke abantu yabo ayikho into engayenza ngalokho mina yabo mina futhi ngazi ukuthi sinenkinga sonke inselela sonke seyifica mfethu inselela yabo ukuthi mina mhlawumbe ngahlezi into ngisho ngamahlaya futhi umuntu ongajuli kakhulumela lento engiyishoyo uzohleze ebona amahlaya kuphela kodwa kusuke zikhona izinto engikhuluma ngazo mfethu engakusiza izona into leyo kodwa nje mina ngikwazi ukuthi umuntu ukumsusa la ngafuni ukusuka khona yabo uma ukholelwa ukuthi wena mfethu uma ufile matric impilo yakho ifile ayife wedwa ke leyo mpilo leyo izona kodwa mina ko matric ayikho into engisayenza ku matric kwamanje kodwa ngisecurity ngiyaphila mfethu kwimanje ngihlongoze angeke ngithi ngihlongoze ukuthatha umbazi semaphethelweni yabona kodwa ngayi security umatric angawufaki lapho zakhuluma nje ukuthi ngesecurity ukusebenza khona nami ichovana lami bethe ngilakhile ngaze ukuthi okay indli yami le yabo ngayi security eseyodwa lapho imatric angawufaki so muthi wena umatric ngoba unganawo matric usubona ukuthi izinto ezisenzeka ukuthi uyibala wedwa lapho into kanjalo mfethu matric noma awukho matric muthi wena ukholela ukuthi isikole isona esoba ikhiye wakho ubuyele esikoleni phela kulula vele abantu baqeda beno 19 March saqeda sesokuthiya kubhedabheda mbijana kodwa nje bethu buyela mungafika 30 mungami nentshebe nje nawe ufuna kwesikole ufunda u6 qale phansi yabo ngoba akekho uthisha kahle lokushaya wena nami nguthisha ngayibhokoza wena angakalizwa lelo sendele ihlaza elingaka uma kuthiwa sengakushaya sengaze ngibiza ukhulu lokuthisha uthi principal kodwa nje bethu uma uthi ukholela ukuthi isikole isona mhlawumbe ukholela ukuthi mhlawumbe isona singaza ngcono empilweni yakho ubuyele esikoleni yabo uma uthi ufailile ubuyele esikoleni uma uthi wena ukholela umculo kuphela ukuphumelelisa cula ke kuze kubuye uJesu mina ngangikholela emculweni ukuthi umculo wona mhlawumbe ngifuna ukuthi ufeze izinto zami kodwa ngafika eGoli kwakuthi ke izinto ayihamba endle ngifuna ngase ngoba phela bathi indlela empumelelweni ingala phambi kwamehla kodwa mhlawumbe kufanele uzoqe uye ngapha mase kuyima usubuya ngale yabo awubuka mina sengiqale ngenza le ndawo zama content nani sokuyimali ethola umculo livuleka ke manje yabo sokuyimali ivuleka ke manje ithola umculo kodwa kuthiwa mhlawumbe malo ngibelesela emculweni ngangigcina ngiyintshibongo leyo ngangigcina ngiyicelebrate lasemakhaya yabo bonke dume ngakini kuphela sabuza ubhale uthi hey I quit music thathi akekho no commentayo futhi uthe uyaquit yabo akekho no thawufethu udlala iqhaza lingakwayenzi lonto siyakucela yabo nje nje send lo post le akekho no faka like lo post futhi ukuthi daba ungaquit mfowethu ungayenzi lonto leyo yabo akekho ubamba uthi ngihamba lo mchilo uyibulala umuntu uyibukela
wonke umuntu into kanjalo mfethu. So lento ukuthi ufuna kwenzeka le ndlela ofuna ngenkani, yabo ugcina uvalekele eminye iminyango, yabo. Ngena nje mfethu, wabona kuvule kancane nje ngena. Yezo into le ngoba nawe nginathemba ukuthi awuzalanga ufuna ube uhlala la ubuze nengqola imibuzo. Wow, nawe ubone nje kuvelela lo thuba ukuthi hayibo, nami ngiyakwazi ukubuza abantu imibuzo, hayi ngihamba ngobuza ingqwane, ngiyakwazi kuvelela lo thuba lelo. Lelo thuba lelo ngingakulethela mhlawumbe uhamba ubuza mhlawumbe isiphathi manje thizeni, ngisona isiphathi manje, mhlawumbe ungagcina ubuza omunye umthizeni bese nihleli mhlawumbe seniphuzela amanzi lawo, mhlawumbe usuthi hayibo lo muntu athi unenkampani, mhlawumbe naso kuyavethu neskill esithize ukuthi hayibo nami ngiyakwazi ukushisela, yabo. Sekusuyalunga kanjani. Ngakho mfethu hamba la kuhambeka khona, but awazi lutho ngekusasa lakho. Umuntu wazi ikusasa lakho uNkulunkulu nabakini. Wena nje hamba ukuthi unephupha akusho leyo phupha lizokwenzeka. Akusho futhi iyona impilo uyophila ngayo leyo. Mhlawumbe khona into nje kulindele ukuthi manje ngenxa ukuthi ubuka leli phupho lakho usuyitshethi iyona kuphela into eziphumelela. Ayisebenzi kanjani. Buka mina ngidla abantu manje lemgqoleni, yabo. Kodwa ngicabanga ngicabanga music, ngitsheke ukufisa namfana usijiva lapha, yabona, yabo. Kodwa buka manje usijiva usengazi neshow mhlawumbe ukuthi ngeke kodwa ngineshow ukuthi ungqwele mhlawumbe wakayibona ndawana thizeni mhlawumbe noma video lawo usijava noma uphi umculo engangikholela kuyena noma mhlawumbe uNtaba seDubai, into seDubai nje wakangifonela, yabo, athi ngicela ngiwakhonzile ama video akho umuntu mina ngikholela ukuthi ngomazi ngomculo, yabo, but sokuyena ongaze eqala ngani ngecontent. So uyasho nje mfethu uma kukhona umculo ingoma ofuna ukuyenza singaxhumana ukwazi ukuyenza, yabo. Sengila ngifuna ukuba khona ke manje kodwa hayi ngale ndlela ngifuna ngayo, yabo. Sengawazi manje hayi into seDubai ingqwelele ngicela senze ingoma kanje yenza ke ingoma, awuyidedele soyilalela sokusupporta, yabo. Hayi kusupportani ngizongiseka la ukhipha ingoma ushaya 1 view after 3 years, yabo. Ngicabanga ukuthi nje bethu mo khonto ifuna bethi yenza nalo ongayifuni yenze. Angisho kodwa ukuthi phela lo kadayisa ngawe mhlawumbe ngani, yabo. Kodwa nje bethu ukuthi ufuna ube lokhu principal noma ufuna ukuba yini akusho ukuthi uzonda security. Ngatho mhlawumbe amathuba obuthisha mhlawumbe uyobuthola esangweni, mhlawumbe uyiqaphele lapho usezwe hayibo lesikole ngivula amasilokhu ukuthi khona umuntu ufuna ukuthisha, sokubona ufinyelela kuqala, yabo. Kanti wena uzonda security, kanti ube security kwona uzokuletha lapho, yazo. Powerful. Mina ngafika esibhedlela kusebenza esibhedlela, ngicela esibhedlela lapha ngifuna ukuba security, kodwa ngaya esibhedlela la ngibuka onesi lapha uCheese Boy nodokotela amajazi amhlophe la entanta, yazo. Ngibuka esangweni linakha lapha mina, kodwa ngiphakathi lapha kodwa leli ngaya lapha ngaze ngafika lapha kwaze kuvuleka ilokho indawo zokufesa, akwazi ukuthi ngifinyelele lapha, yabo. Ngikwazi ukuthi indaba yesecurity mina security ngayithanda, so ngisebenza futhi enkampanini lokho ema warehouse ukuthi kuqubula lapha kuqula izinto lapha kujulukwa, ngiyibonise ukuthi imela ni security, yabo. Uyasibuka lapha so hey awuntshontshe lapho wena, ngisho madoda ngayithanda mina, yabona. Akenzi lutho mfethu, omunye siyangqiphuza sencingodo ngene, ngithanda lethi ngiyithanda ke lento. Ngisho sesiphuma lapha sikhuthuza ukuthi izandla emoyeni, ngithanda madoda sibakhuthuza kanje madoda, yabo. Ngithanda lento le futhi lawa la ngisenza khona wangakhetha intombazana nomuntu esifazane ekhuthuza nje, ngithanda kakhulu madoda. Uyikhuthuza lesimame lezi, yabona. So kodwa ngagcina ngifikile ngikhona manje la sezibona ngedonke impili manje, ufuna khona ukuthi sengimile noma kanjani, sangayeka la ngifuna ukuya khona. Kodwa nje ukuthi ungakhethi indlela mfethu, umuntu obethe ukukhethela indlela uNkulunkulu nabakini. Wena mfethu uma ukholela ukuthi uphonisa ube umculi, akusho izonda security noma nyanya ucleaner noma nyanya ukhesha noma kanjani. Shokuthi usunazo into zokudokotela 7 years kodwa akusho nyanya ukhesha, yabo. Ngathi location lo mhlawumbe kubo kunodokotela, yabo. Noma mhlawumbe kwalocation lo uneziqe edlula wena, mhlawumbe uyithisho ngcono kunayo, yabo. Nje mfethu noma imiphi imisebenzi ihloniphe isecurity, kakhulu security ihloniphe nje ulesabe. Lesaba nje ngisho ukusho ukuthi udukile ubuze direction, buza ngokwesaba. Ungasanthi hayi manje ngidukile la, cha. Umphathi umthetho ungangazela sikubona ukuthi uyohlonipha umthetho. Cha, angazi ukuthi kufanele ngiye kanjani ngixolisa ukuthi kuphazamise, hawo kahle. Ungathi mhlawumbe awungibingelelanga lana usuhlulwa yibank la usubiza mina security ngizongibiza usuxayekile. Security nje ihloniphe security, wathi umthetho nginesira isitibe sokushaya umuntu esigunyaziwe emthethweni ukuthi ngakubeka isandla la ayithetha nje ukuthethwe la, ngisho ngishaya isigebe ngesayithini, thatha nje kufaka evenini uyobona phambili, yabona. Ngiyajatshula nje ngibonga amaphoyisa, siyabonga security usenze umsebenzi wangcono, yasilo sibhokozana umuntu indlela yayo, ngithi hayi nami ngiyabonga kakhulu. Ngicela ukuthi mhlawumbe seniqedile ngayo mekuvele ithuba futhi nimsondeze ngapha kuthiwa akunankinga, into elula. Mina ngisho sifunde security eGoli sasigunyaza ukuthi
Mokuthola igebengu mhlawumbe ipolice station ethizeni kuthiwa sizoletha igebengu eziwu-10 la ngoba nizotraina nje ukufundisa ukushaya umuntu. Ngizothi kumancane ukushaya lezi punching bag. Ngizolethela abantu bangampela. Sijabula futhi. Kuyintokozo le ukuthi okay manje solethela igilamkhuba izoboshela nje kanje lokhu njengalezi zinto. Sibhonye ngoba saqala shaya iskeleton. Ngisiphula ngampela isikhathi lishaya size sibe kanje iskeleton. Ngabona nje ngikhathele ukushaya amathambo manje ngifuna into manje nomsoco into ephilayo. Ngabona into engizoyishaya ikhale. Yabo kwathi hayi-ke so zama ukuthi sikho naphansi police station ukuthi belethwe abantu la basendokufika. Babhonye ngiyathanda ukuthi nami enkampanini yami yenziwe lento leyo. Yabona umuntu eshaya umuntu efanele eshaya hayi ukuthi kuthiwa uzoshaya igebengu kodwa lokhu lethe lokhu izinto engawo ufuna ukuthi lethe igebengu. Ziningi igebengu bethu amaphoyisa ahleze eshaya singeke isidingo bethe khona ama security. Okay but into kanjalo kodwa mfowethu ngale okudlala mfowethu ngiyalibonga ukuthi ngifike la mfowethu igama lentazinga lekuze ngelethulwe njengengqwele. Hawu i-youth parliament. Youth parliament. Yes. Okay. Nangazi alikho elinye igama mhlawumbe isomngqwele. Elimngqwele. Hayi si-youth parliament nje. Na YouTube youth parliament. Yes, sihlangene nje la ngokufundisa sikhulumisa into eziphilayo ebantwini. Yeah, but ngibona nami ufaka youth parliament. Khona izinto ezithatha kancane mfethu. Mhlawumbe uthi umuntu uyivula i-broadcast yabo ecele wena. Yes. Yabo mhlawumbe ubhambe awulumapha usiyabona mhlawumbe after 2 years usebiza la yabo usebiza la mhlawumbe usuyafisa ke manje uyahala uthi lo muntu lo isenoma subscribers amangaka namhlanje sizofika igama liphakama akusenzeki. So ngiyafisa nami ya content creator noma umuntu okubizayo ukuthi uzomlelela kulonto asuka yenza uvumele phezulu mfowethu manje uzovana indlela uvumela mhlawumbe uthi uyagibeza noma ukugibela kodwa nje manje uzovana indlela uvumela ngayo ukwazi uzoseka ngoba lento le ithatha kancane ngenzeka ukuthi yabo ngoba mhlawumbe kuthiwa lento uyiqala ngivume savuma mnandi mase nami ngifuna usiza kwenza sokulula time mfethu ngeke awungimeme lapho khona ngifuna ukukhuluma nabantu mhlawumbe khona album engifuna ukuyidlulisa namakhona kodwa nje ama content creator mfowethu ayeke mfowethu ukuyiphakamisa bafowethu wonke umuntu ovula into ethize mekubiza uyi content creator qhamuka nawe ngoba phela ngesikhathi nawe ulokhu unama followers lawa akusho unakho konke nama followers kuphela nje wena yabo so into kanjalo nje bafowethu ngiyabonga ukuthi sihloniphane kanje kodwa ngiyazi ungihlonipha ukusaba lokho ukuthi ile ndoda le security ngiyathanda lokho kuyangisebenzela ke mina ngibonile nje ngene office la ukuthi uchitha amanzi etatazela ngiyathanda lokho futhi ngiyathanda ukuthi mengikhona umuntu eshwaqa yabo ungahlali nje izinqa zikhululeke esitulini kufanele bekhona lodwa unqa liphitshekile uthi imadodile lo muntu mangasebone ngiyathanda ugqoke neblue ngoba ugqoke iskindi idolo sithanda kakhulu thina sokuvuka umunyu la kuvuka ihlevane ngithose ngigadla kodwa nje bethu khulu kakhulu ngiyabonga igama lakho angazi ukuthi uyichazile ubonga mina bhuti omdala igama lami u0 ZERO lapha ku social media u0 yeah lona gama engijwayele ingole follow ingwele angiyilandele ingwele kakhulu ayike ngizobheka mawuthi awungifollow mengithe anguboni follow back cha sobuya la kuchitha kudinga ama camera ke la yabo kodwa nje futhi siyabonga ngihamba nomshana nami la ngihamba nomshana nami ngihamba nonkomosi la lonkomosi wavela kuzalo yeah inkabi zami yeah wavela kuzalo but hleze ejaba ukuthi uvele kuzalo kodwa bethi ngiyayibonga inkabi zami hleze siphusha sonke mfowethu izona umuntu mecabanga ngengqola angayijethi ingqola iyodwa yabo ngiyazi ukuthi mina phela nomngqola obukhulu ke laba ke ingcelebani kodwa nje mfowethu ngiyabonga inkabi zami ziyakwazi ukuqonda isimo nomsibe isimo esengidlala naso yabo kodwa nje ngiyabonga mfowethu inkomose somatekisi nomshana lensephe nayo nakilokho einkundleni umshana insephe somatekisi lo somatekisi angethi khuluma lapho ungaze ngisondele kuwena yeah inkomo somatekisi yeah hayi siyabonga kwingqwele ikhulumile ingqwele thatha lokho ukuthathayo ukusebenzise kukuphilise youth parliament sesifikile sakhuluma let's do it again next time asiqale